wami kahle kahle. uMaNcolusi intombi yakho. Kanti wena uyini kumanje? Uyintombi yami uMaNcolusi. Uyintombi yakho kanjani? Intombi yakho uMaNcolusi. Intombi yakho kanjani uMaNcolusi? Intombi yakho kanjani? Uyasukuma kanti kanti? Uyalo kanti? Ngiyasukuma. Uyalo kanti? Uyalo. Oza la, sohlala phansi khuluma. Ufuna ukukhuluma kahle nawe ungichazele kahle kahle ukuthi uMaNcolusi umazelani. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla-Zulu. Le show lesi sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba ubhuti wami la eceleni kwami, kuyakhomba kona lokho ukuthi khona lento entsha esiyenziwe uPhethini athandana naye and amthandayo engakho ela ezolandelela ukuthi kahle kahle sithini story sakhe ngoba unendaba naye. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ubhuti wabathi bonke? Wakamchunu. Umchunu. Chunu. Umchunu. Ngiyadlala. Umacingwane ubuya kuphi? Ngibuya endaweni yasesithotha kwaMpande. Oh, okay. Ukhulele khona vele? Yebo, ngikhulele khona, ngisalele khona, khulela khona. Oh, all right. So ngicela uvele ungichazele kabanzi ngophethini wakho ukuthi nahlangana kuphi, kwakuwumuphi unyaka nanokuthi nahlangana kanjani. Sinomuntu wami sihlangana endaweni yasemakhaya la ngikhulele khona kwaMpande. Okay. Ube umuntu ade sifunda naye e-high school. Sikhula ndawonye sobabili, ngambuka ngamthanda wayemuhle ngichaza. Imuphi lo nyaka? Kwakunyaka ka2019. All right. Aseside kakhulu isikhathi. Yebo. And lokho ngiyacabanga ukuthi kukhomba ukuthi umazi kahle hle. Mekukhona into asayenzayo ungasayiqondi kahle fanele vele ukuthi uyilandelele uwazi ukubona ukuthi kanti kwenzakalani. Yebo. So iziphi nje izinto ezinhle mhlawumbe ozikhumbulayo enenzelene zona noba u2 kubudlelwane benu? Into engathi yinhle angenzele yona mina ube kunginika inhlonipho. Engathi nje ube kungichaza kakhulu unginika inhlonipho angatshengisa isikhala sami njengomuntu wakhe. Okay. Mina ngimenzele kona ukuthi ngoba ade ngisebenza nje emakhazeni. Bengithathile ngawumfundisa enyuvesi ukuthi afunde aqhubeke nezifundo mina ngibe ngizama ngala. Oh, ubusebenza emakhazeni? Yebo, angisebenza. Wenzani khona? Ngigeza nje idumbu, sithole lawo amasentshana amancane. Oh. Mhlambe asihlebe kancane ngiyazi ukuthi awuzelanga lokho la. But ngiyafisa ukwazi ukuthi mangase kuthiwa unikeza ithuba lokuthi ugeze umuntu obonayo ukuthi akasekho emhlabeni, ususele nomzimba. Kwenzakalani emqondweni wakho isikhathi sakho sokuqala ngqa kade uyokwenza lo msebenzi? Mhlambe ngabe walala noma waphupha abhlungu noma yinto nje ongayinaka ngisho nanokuyinaka nje. Wena wazi ukuthi ngizele umsebenzi la, ngenza umsebenzi ngiphuma ngihamba. Kuba nzima kakhulu ngoba phela ukubona umuntu ongasekho umgeza. Ubonze lo. Kwakuthiwa kuyena umndeni wakho kodwa kunale yonto nje ukuthi akasaphili. Yebo. Oh, okay. Asihlebenike. Khona enye show eyenziwa ubhuti uKing Sichaka esebenza na ka Black Life TV. And ngiyakhumbula enye yama episode eyayithi lo person loyo wakade evakashile kwishow wayethi udayisa ngamanzi akade egeza ngawo idumbu zabantu. So mhlambe ngabe unalo ulwazi onjalo ukuthi njengabasebenzi basebenza komushwari kanje mhlambe nibe nabantu abathi bayanazo izinsebenza kanjani mase beyanicela ukuthi emva kokuba kade usigezile isidumbu ngiyacela bandle ungidayisele lawo manzi lawo kade ugeza ngawo lo muntu noma mhlambe into engekho noma mhlambe wena abungakakwazi lokho. Mina bengakakwazi ngeke ngiqamba amanga bengakakwazi. Uzethe mkade uyalwa ufike emsebenzini mhlambe ikhona into abakuyala ngaye cishe be kanjani noma awukazi unake lutho? Into abakuyalayo yona ukuthi nje enza umsebenzi wakho unganaki into eningi ezenziwa khona. Vele batshele kanjalo nje. Yebo. Oh, all right. So ke uyasebenza ngala and uyazama ukumbhekelela usisi mhlambe ngeze imali. Wenza sure ukuthi muhle, wenza sure ukuthi unuka kamnandi, wenza sure ukuthi nje i-bank account yakhe iyaqhakaza nje njengomuntu osifazane othi wena uyamthanda ne. Yebo, ngawo nje lo masentshana ngenza sure ukuthi konke into yakhe nje iphelele. Okay. Mhlambe ngabe ubusuthembisile ukuthi ufuna ukuthumela omalume ekhaya lakhe, mhlambe beke beyocela nje isihlobo esihle. Bengakakuthembisi lokho ngoba phela usamuntu osemncane. Ngisafuna nje ukuthi akhule impela. Kodwa uyimisele ngelinye ilanga. Ngizimisela impela ngaye, ngizimisele nje. Oh, all right. So ke yini ke lo ibambile? Kwenzekeni? Wayohleli nami la namhlanje? Kube nenkinga nje umuntu wami useqala ungisolisa ngazi ukuthi ngingathini.
ngoba esebuyile nje ade kuvaliwe kwamaholidi ngihleli naye emakhaya. Bekwekhala ifoni nje. Ikhala ifoni ngikhathi yena egeza mhlawumbe ikhale. Bengiyibamba ngithe lo ashesha ayicime lo muntu. Ileli iphindelela lento iphindelela ngiyibona ukuthi ke ecima ngesimanga sokuthi uzwile ukuthi hayi le voice le. Okay. Ngelila ngagena imessage athi baby kanti kwenze njani wangawabamba ama-calls zami. How? Ngaqala ngabona lapho ukuthi khona into esenzakalayo. Lelo gama la ngithusa ngoba kodwa ngase ngehlisa umoya. Okay. Ngasheshi ngunyuse. Kodwa kahle kahle ngifuna ukuba ngitholele lo muntu ngomthole lo muntu ukuthi ubani. Umabalo sikhuluma ngaye. Mangcolosi madoda. Okay, uBhengu. Yebo uBhengu. Ushongololo. Manake, uke mhlamba wahlala phansi noMabhengu wathi hayi ikhona icall lokho ingena nje ikhathi zilandelana and mengithi ngiyiphendula ivela icishe. Mhlambe ngabe kwenzakalani ngoba kukhona nefuthi nenye i-text engiyibonile kade usendelwa yona. Sithini story sala uke mhlambe watshengisa ukuthi usuyazi ukuthi mhlambe ngabe khona umunye umuntu osempilweni yakhe noma uke wathula nje. Bengakakutshengisi bengifuna ukubona ukuthi lento izohamba iqhubekeni. Okay. Bengakakutshengisi. Alright. So ke njengoba siningezela inamba yabhude lo lokho efona mase uyaphendula cishe. Kulungile siye mfonela samthola futhi ukhona njengamanje ngazi noma ukulungele yini wena uthi ngimlande ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye ubuso nobuso ubuze ukuthi sithini story. Hayi angeza ngifuna ukumbona. Angeza. Ngiyabonga ngiyacela usilandele. Siphinde sinamukele babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo ubhuti ongibhalile azofikela ukuthi ambuze yona. So ke asike siza ukuthi ingabe iqiniso lizophuma na. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe ubhuti wabasibonga? Ungcobo ubhuti. Alright. Ubhuti enhleli naye yamazi? Angiyacanga mazi. Uyaqala nje ngqa? Ngiyaqala ukumbona. Alright. So njengoba sicelile ukuthi usijoyine ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo azofikelwa ukuthi akubuze wona umphendule kona ngokweqiniso. Yebo. Ngiyabonga. Cela ukukhulumisana naye. Ngiyando. Akaphileka boy. Uyaphila? Angiyaphila. Okay. Uhlala lapha? Angila yashtan. Yeah. Uyayazi intombi yakangcolosi. Intombi yakangcolosi. Ngiyayazi. Uyazelapha? Ngithandana naye. Uthandana naye? Yebo. Nto ngitshela ukuthi uthandana noNgcolosi wena noma Ngcolosi wena. Yebo ngithandana noMangcolosi. Ngifuna uphendule kahle sondele ukuthi ukhuluma. Ncese bhuti ngabe umazelapha. Ungibuza kanjani lo intombi yami umuntu wami kahle kahle. uMangcolosi intombi yami. Kanti wena uyini kuwena? Uyintombi yami uMangcolosi. Uyintombi yakho kanjani? Intombi yami uMangcolosi. Intombi yakho kanjani noNgcolosi? Intombi yakho kanjani? Uyasukuma kanti? Uyalo kanti? Ngiyasukuma. Uyalo kanti? Uyalo. Oza la, uhlala phansi khuluma. Ufuna ukukhuluma kahle nawe ungichazele kahle kahle ukuthi uMangcolosi umazelani. Uthi umazelaphi uMangcolosi ke? uMangcolosi sikhule naye. Ukhule naye kanjani? Sikhule naye esikoleni uMangcolosi ngifunda naye. Hayibo. Uthi wakabani nosibongo? Mina ngingcobo. Manje wena uhamba la uyoshela abantu lapha. Uyamazi uthathwa uMangcolosi waphuma kanjani? Uyazi ukuthi intombi yaba kahle kahle. uMangcolosi ngimazele esikoleni. Umazele esikoleni mina uyazi. Esikoleni angikwazi mina ngitshele ngawo. Ngubani? Angimazi ngambuza yonke into aza ngitshele ngawo. Umenzelani wena? Yini umenzela yona? Umenzela yonke into esikoleni sesikoleni. Umenzela yonke into. Umenzela yonke into. Umenzela yonke. Umenzela yonke into. Unemali wena? Nginemali. Uyafunda uthi unemali uthatha ngani? Ngiyafunda. Nidle imali zami lapha esikoleni. Ngiyafunda. Ngiyafaka ngayo yonke indlela nidle imali zami lapha. Ngiyafunda. Wena udla imali zami ngisebenza kanzima mina ngisebenzela la wena uyadla lapha. Hayi ngeke ncese bhuti uMangcolosi ondle umina. Ondle wena? Uyini omonza ngayo? Ngiyamondla. Umondla imali uthatha imali? Ngimondla ngeyami imali ngiyasebenza. Usuyasebenza? Bhuti. Bhuti. Musungangibambi. Ungangibambi. Mangase ngibuze bhuti waNgcobo. Naqala nini ukuthandana? Saqala ukuthandana la. Unyaka wokuqala wakhe efika esikoleni. Kwakungumuphi lo nyaka? 20 ba. 20 ba. 2014 I think. 2014 uthandana qathandana ngo2019. Yebo. Shuthi imslingi mara. Uye wathi wena uMangcolosi usingle? Yeah, ususengile ngimena thana ndona.
Oh yimi Slingi. Ngiyondla mina ngiyamfakela kanye nabazali bakhe basebenza kanzima lapha basebenza engadini mangifaka imali. Ngibondla bonke kahle kanti yimi Slingi. Kuthiwa mina Slingi. Enze wena isilima vele but kuyacaca. Hawu phela azantshene ngawo amanxulusi. Wena uhamba uthatha izinto zabantu wena. Wena into wenza vele ukuthi uye esikoleni uyoshela kanti uyenzani esikoleni awuyofunda. Ngeke ukuyofunda. Manje point of yami ngenzani? Hayi bangenzilusi. Hayi uthanda kahle nomanxulusi wena. So ngala uyasebenza ngala uyafunda? Ngiyafunda ngiyasebenza. And imali oyisebenzayo ubhekelela ngayo mangcolosi? Ngibhekelela ngayo wena. Eyami yenziwani? Yenziwani eyami? Eyami le ngiyifaka njalo phela kwenyanga yenziwani? Angeke bhuti angihlangene nemali yakho. Ungangicasuli, ungathi awuhlangene ungangicasuli. Kambe uthesi ngizokupatshaza mfanami. Ngizokupatshaza uyingane ngizokupatshaza mina. Unenkani njalo. Ungatshela uzompatshaza. Singakwazi ukuthi simfonele umangcolosi sazi ukuthi sithini story. Cela fonela. Ngiyacela nisifonise. Cela fonela. Ake bese esikoleni lo muntu simfonelayo vele. Uthe ukuphi? Cela ngalutho. Uthe ukuphi kwena? Shashonga. All right. Hello. Sabona kunjani? Uyaphila? Ngiyaphila nami. Asikhisi ukuphazamisa. Singakhona ukukhuluma? Yeah, singakhona ukukhuluma manje. All right, ukhuluma noSitufuza Dlanga Amandla Zulu from Black Life TV. From? Black Life TV. Oh, all right. So la sikulalela kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. Nginama guest awu2 kodwa i-guest engibhalelile eyakamchunu. Ngabe mhlawumbe khona umuntu wakamchunu oseduze kwenhliziyo yakho, mhlawumbe ubhuti noma umngani noma mhlawumbe upheseni wakho? Yebo ukhona umchunu. Yebo. Uyini naye? Ngithandana naye umchunu. Umuntu nje ngahlangana naye ngo2019. Emakhaya ngithandana naye umchunu. Oh, all right. Imake uyamazi ke umuntu owakangcobo. Ukhona umuntu wakangcobo oseduze nawe kakhulu futhi? Hawu. Ukhona umuntu wakangcobo futhi engimazi naye useduze nami kakhulu futhi. Uyini nawe? Naye ngiyathandana futhi naye. Yindaba. Yebo wenja. Hayibo. Kahle nginawo la njengamanje and sikhuluma nje nawe ku loudspeaker bakulalela. Umchunu uyena umuntu oke wabhala kuhlelo elithi umfunani kumuntu wami. Sibone i-email yakhe sathi asikeze vele sizama ukuthi simxhume ukuze sikwazi ukuthola ukuthi ukhala ngani. So manje balapho nawe boba u2 manje bobabili. Yes, isithembu sakho nginaso la njengamanje. Wena ukuphi njengamanje? Mina ngisemakhaya manje. Oh, all right. So ke uke wagcina nini ukumbona umchunu? Umchunu nginamaviki nje ambalwa ngingambonanga ngingambonile. Ngeke ngathanda futhi ukuthi ngihlangane naye kakhulu. Ungcobo umgcine nini? Ungcobo angithi ngisuke esikoleni ekade yagcina ukumbona ungcobo kade yagcina ukuqama amanga. Kade sekunesikhathi nje esithanda. Mhlambe laba bantu boba u2 bayakwazi ukuthi bakubhekelele financially. Ngifuna ukuqama amanga umchunu ubona boba u2 umchunu yena ongibhekayo shema ongibheka ngayo yonke indlela. Sukela ngiqala nje ukufunda imali yokuregister ngizofunda e-university ngise-UJ by the way. Ngise-UJ eqala nje ukufunda nginika imali yokuregister sengizograduate futhi ngizonginika imali futhi uyabona nje ukuthi umuntu onothando nje lo munye akanginiki nje lutho nje. Oh, okay. Okay, ucela ukukhulumisana nawe. Hayibo wenje ulaphi? Hayibo wenza mina. Kushuthi umini isilima la. Wenze njani? Umaze lapho umchunu. Angicacela wena ukuthi nginomuntu mina emakhaya. Ukazi ungitshela yonke lo doti mina ngitshela wena manje. Ngakutshela mina wathi wena unankinga. Angithi. Ikhali sezisa kwenu usibhekisa kumina futhi. Ngicela nje ungaqali ukuthi yenze usufuna ukungibuyisa nabantu manje. Ulaphi lo khona? Ngikhona sengine ekhaya mina manje. Kephi?
emakhaya kanti yona sizothi ngishaya. Ngibambe lingashoni. Ngibambele sisi. So njengoba belabo bathi badinga ukwazi ukuthi ithini into yakho. Mhlambe ungabe umuphi othi ngini. Ngifunda ukuqala amanga kubona ngoba uthuzi anginendaba nabo kade ngagcina nokubabona bonke ngoba uthuna njena ukhona mina engithandana naye khona la esikoleni ngifunda khona e-UJ. Wenja ngisiza ngicela ngibeke ifoni wenja lalela angeke ngifike ngikondle mina ngikondle doti ngikondle kahle kahle wena ngazi ngakubizani umsunu nje intombazane ungijwayele nje amasimba wena ngifike ngiyako awungizwa ngisoka wena ubizwe la emakhaya wena ngibhizi ngani ungangijwayeli kamina lalela ngafike ngikondle ngikufundise umuntu nje ngami namhlanje kodwa usukwazi ungenza nje wenja wena nawe mfuya ngiyuza nje ngokwakho ngiyuza ididi ungangijwayeli kamina nje angifuni nje umuntu angijwayele kabi ngiyakondla ngikwenza umuntu wena ukwazi ungenza nje ungcono kabi nongcobo nje ngawe usengcono manje ade wena kumanje ukuthi akakenzi lutho usengcono manje Sicela usijwayela kabi wena kahle unomuntu umthathaphi lo muntu ukwenzela nje ngamanje ukwenzelani Mchuni ungangibizi ngiyabuza ngiphendule Mchuni ungangibizi senginomuntu mina manje la engikhona ungangicasula Kahle kahle intombazane isifeke. usenze iphukuphuku nje angathi usenze iphukuphuku ngenze isiphukuphuku ngoba sengiyambala nalo dodo la eduze kwami ngiyambala la udodo mina ngizokushaya ngizokufakaza nje wajwayeli kabi ngoqala wena ungenza inhlone kumanje nje ingenxa zakho anginamuntu ngithembe ukuthi manje ngibe nomuntu wena uyahamba kanje Siyabonga kakhulu sisingesikhathi sakho siyabonga kodwa ngiyabonga ukuthi ukuvezile ukuthi bobabili abakhethi wena usunomuntu wakho ungangicasula leyo nje ugodoyi nomuntu wami la esikoleni e-UJ lo munye usemakhaya nalo munye usePietermaritzburg bekumele nami ngenza uplan afana nesuplani Siyabonga kakhulu mama ngesikhathi sakho siyabonga Yingisha kufana nawe duty uyangicasula nje ngoba ulethe kwami nginjenje wena nje Mina ungangibizi ungangibizi ngijeje wena Nifila kanjani ngayo yonke lento le and uyakubeka yacacisa kanikhethi nobabili Wasona nje sesihlama singicasula kabi ugodoyi ngiyamzama ngomenza umuntu ukwazi ukungenza nje Siphetha ngokuthini mhlawumbe khona usazomlandelela amncenge afuna uthando futhi ayisali ngisha noba u2 samfuni hayi cha noba u2 ungangicasula ngomyela phela ukuthi ngangisukumeli ngifuna amaqhapheli sangisha ngeqolo phansi uthisha le kodwa ngizophatshaza ungicasula Mbokela bekhaya ngiyakhetha ukuthi sivele sigoqe la ngesimanga sokuthi ugela ucacisile vele mangcolisa ukuthi boba u2 akabakhethe uthi usenomuntu wakhe mhlambe ongcono ke angazi kusiyama kabanga ngasasho ukuthi uyo wayekhetha yena kodwa ke uthi kulabo boba u2 abala njengamanje akakhethi umuntu so ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye It's the Black Life TV